Ukuhamba nabafana. Hayibo. Into ubona ukuthi ngihamba nabafana. Ngitshela kanti engitshela wena ngitshela ngabafana, ngitshela ngabafana. Mina kanjani manje? Angisho sasithi awusafuna comment. Nginjengathi kathi nesifo nje. Awunathi awufuni. Usho nodamonzo. Ayona mpinga ngifuna. Usho nodamonzo. Amantela tu angezokhuluma kaningi la. Ndim no baby ka abantu abathwala incwadi. Phosa, hayi phosa. Njalo. Uthetha ndoda uthi ibusiness yami iqhuba njani? Sinzeni. Yakume ngisacabanga ukuthi amelanga obvious kumele sijampise obvious inkamu zami lezi. Sure. Amelanga ngenza izinto ezithi fu. Asibone. Usishayile ngaliyana. Khululeka. Awuzweke. Khululeka. Angeza la ngingabakhomba. Noma notho siyabona uba ngesikhathi ngiba kushayekile. Angeke baze bangishaye ekhaya ngisaqala le ndaba yefoni. Emhlabeni kumabheka nganonela lisuthombana ethi phoso manganelela lekelela nokusiphilisa kwamaqhawe asesitolo baqede bathi file le njaba mesinombolo yedwa womdlokodla ngo7 mama nangase balandelana kuhle kwemose shongolo Angakene khambini khambini kuhle dala litoni toni bayikwazile dala No waza Antoni na ngitondo tinitoni nongoloza bona ipusi ethunyana nongoloza movaka dala ah danga mai masoringa ngepost danga yipi post danga ile dana mina ngithola senthinga trucks ukuthi kanjani angazi uthi wena so machisa ama trucks ukhamba nje kancane igazi so machisa ama trucks intoni nongoloza ipolitoni so ma wena ngokucabangini ngoba impudile selekuthola Isikudala ngizula ngifuna njengawe mina yasifela kaze ngizuthando lwamampela benkalismaye Isikudala ngizula ngifuna njengawe mina yasifela kaze ngizuthando lwamampela benkalismaye Inewenza uthande kanjena Ewenza ubabe kanjena Bona ngathi right so tilinde ben Smile la, chillax. Yakena mina ngizama. Step by step, I with my ska coming this morning. I'm not so sizzling. It's a phone. It's like a rubona like around that. Non più incremento io amo banzere. Ok, ma che pezzo di segno non fa ragazzi, non è una buona. Come la conferenza di Zara, quello che vuole. Ok. Ora ti dico, non si deve tanto fare. So io non mi sono passato. Non tanto. Everything happens for a reason. That is Lana's business standing below. Oh my God, please making me strong. Funizaka plus in below is soft. Everything happens for a reason. Wafika sengiphuma. Ufuna sikhulume? Hawu, uyazi masukhuluma phela. Kahle kahle yazi mina kunamalanga ngishimile ngora ngazi ukuthi ungene yini. Hawu, ukhuluma. Uyangiboka khombisa ukuthi umuntu wami ufuna isikhathi sakho.
Kanti angifuni nami awusifuni ngisebenze uzinika yona imali ezokushada. Kanti wala manyalo useziwenza la. Ngiyabona istaff saka general business yaphela kanti phela nesineka manje. Wena lo libelifaka lo muntu le. Yini? Izo lezinto sezibhizi ngazo lezi. Hayi babe, nawe choma mina ngaphi? Ungamnaki lo uyambona. Uzolulalela lo muntu lo. Stop sakhe at least. Atala sashaya. Ngiyabona ke ukuthi yaphela. Ama trucks ka general laphiza yaphela ugeneral uzura selana nami kanti wena lo. Ungamlingi please. Ungena khona la. Angazophatha lento yakho ngizoyishaya. Ushaba ngakho. Choma choma la yapha la. Wena isangano umuntu wenza. Ama staff general simlani. Oh, isangano umuntu wenza uphi? ngampushi mamela mina. Mamela wena Staff simlani. Oh. Maka kulala le staff sakho. ubhema nomsangano wena. Wena Mama. usenza izinto Malini. wena sizonginyanyisa Oh, ukuthi mama, yayisho yakhala. Malini. uba udinga imali yakho. Bakanyazama. Udinga yakho. Akisho choma nawe usicela mama. Yabo mase ujoyeza ngalo bangani bakho. Malini. Mhlobi ini ujoyeza ngalo bangani bakho. Ayangakhobi. Ufuna Nawe. Anisho emagundane wami. Yabona ukuthi nesimo fana sixakile nemoto yami igcina isidileka izolo ngazi ukuthi kwenzakalani. Labafana bekade beyakhe ngikashashe befuna ukuthi Manje mina ngokubi lapho uzona. Kujulana left and right manje. kujulana nje labafana lawo bebuya kufunda ukuthi Asazi nathi uqale ukupheleka. Kujulana. noma labafana befuna bekhokhe impela. Awubona lokho. Senze nemoto yamanje seyisephane bita ifuna imali yoshise. Kusibathola. Kuba namali khona nane-business madoda ayahambe kahle langazo impela. Since nabanye beshona bengagcina bengakhokheli nalo. kanjani manje udukelile umakheke? Awudukelile umakheke ngempela. Ela makhaka ngiyayibona. Kodwa phela sesikhulume ngemoto yami la. Khulume nje ngemoto. Umakheke ngiyambona nawo futhi hayi la. Akabalekanga umakheke. Kubalekile umakheke madoda. Ungamfundi amagama emlonyeni. Kubalekile umakheke. Awudukelile. Khona leshama. Eshama nje ngithini kanjani. Ukubula umakheke leshama. Kunempilo lapha kwethu. Impela. Ibinyane nje ingubanyane nje engathini. Wemfule. Wekulanga wathula baba isimumu ndoda. Wenzakala ngawe. Sithini ngiyacabanga. Ngicabanga. Ngisho sizolala esiphezulu. Bese siphefumulo. Siruthi umakheke asenze ukuthi lapho nje uyaphila. Ena wena kukhula kathini umakheke yazi. Ukuthi wakhuluma ngamachazi ngoba. Hayi Ngakhuluma ngamachazi. Ngokuthi ukuthini ngamachazi wena. Noma ngichazeni ngidinzakile. Nambe ngazi ukuthi uzabani. Akudukulo bani ke? Dubule wani. Kubulo bani bafethi nama ngibonile nani. Bengikuphi nani bonile besigcwele yonke le ndawo. Leka phambi kwakho umakheke. Bekaphambi kwami kodwa nama ngazi ukuthi Wena khangela. sakusola. Wena khona ukushama. Ngabe nginyekelile. Ngabe nginyekelile. Asazi. Kuphela contemplating wena. Ngibonile. Ayeke saza. Yophela Mthomi ngikucocele bangithathele ifoni. Nini? Kanjani? Bowuyaphi futhi?
Asikusami nawe uyathula basho kanje. Niyazi bafethi mina ngasho ngisangena ngathi ngeke ngizikhathi ngizibali. Wena sikuthini? Asithembi mkhulu. Uthi angithemba noma uthembi mina ngena. Uyazi ngeke mahlamukeka amashuku ami sinthi ngoba kusekuloku kufike wena la. Sesiyadutshula nje kanti. Yabona wena kanti lephi wethi. Lento yakubuza njalo bayazi ukuthi yabo mayiyadumasa nankela ngiseklede. Maisuzu. Hayi maisuzu. Wena ngizokufaka ukukhuleka impela maisuzu. Maisuzu wena ngizakufaka usiyabona sakujula abafundi. Ngazi ukubadileka kanjani uyibona. Ingididi impela yakusho ukuthi ngakushone wena ke la. Since phela uyabona umakheke naye insizwa impela eqinile. Wena ke hawu uvele ukuthi shwe elilodidi lethu vele usabalalela. Ungcono ke manje ukuthi hayi nako ayikuselekile kuba safe ngisana washo isilungu akhuleka mayisoso wena khuleka mayisoso Sentira pambulis. Sentira pambulis. Oh, mina ngulungu shot sandwa sakho kanjani manje mana futhi kanjani usuka ngigama ngizengumjiki yazayo ngiplay mama hayi le play cabanga ngumjiki like oh dlala ibhola ngiyayizwa ke manje okay phela ngidela isandla hawu uyasiza ngani Ngizosiza ngani phela wena ngoba kwamina ufunde ngakhathela manje nje angazi ukuthi kodwa isicelo sakho ay isokone Hani bani umthi Ayufunyazi ni. Oh, ya. Wena ungadela umthathu ngomgaba. Ngizana nje. Imali thomba kana yabulela nje. Yes. Sesiphile isibuza ukuphiza kuphuma nama-drugs. Ngicela. Wena uhlanye. Sinisa. Ukuphiza kuphuma nama-drugs ngoba ngicabanga. Sinisa. Kanti ngiyana. Wena kade ngiphiza ngale nto zakho. Yini ngani? Asikaphinde ngento. Busy. Hayi.
Focus no girl. Omunye ke nje nami ngicela ukumbona ngoba nje kunama indaba zokuthini simisa abanye abogaya bayithumba baba simisa kanjalo ucabanga basimisa ukushela La bojabulile uthanda abafana khona. hayi ke phela nawe uyafunda Uthanda abafana yazazi. jo Bojabulile inhliziyo. phela nambe like isho izivile saqondana Abantu bomthanda ngisho ngithandile futhi. singikhuluma iqiniso obviously Sihle ukuyasho ukuthi abathanda. mangathela yangibathanda Kodwa abathanda abafana. na Exactly abathanda. ke ngizenzeni mangibathanda abafana ngiyabathanda Manje wayiphile ukuthi abathanda abafana. hayi phela bengingafuni ukuthi ubone side love Side like abathanda abafana kusaqala nje. Kumele uvume from the start. Nongangijaji cho. Awujaji kodwa nami lehlisa uthanda abafana mfethu sokukhulu uzopheka la ngasathi simo sayinze njalo. Yeah, okay, you're my girl. Tell me insane. Pretty things that take. Okay, fuck on me, that's not a shiny day. Can I take you on a date? I know they want to go, but I have so only in that bad. That's like slow motion. On backboard, wrong You move slow motion. Because that's been doing this thing. I'm not sure. Then I see that I shaking out to lose. Them is all looking pretty good. Your eyes shine like that you were dying. Mashini ngama ngida very juicy. This part of food. Mashini. Ngam ngiyabona. Ngiyakudala nje. Ngazingakubona la. Ngibona ngada. Ngichaza mina. Ngibheka selathi. Welcome. Okay. Yazi zikunyana. Konisa tani. Ina yini ngizawubona. Sure. Akona ngithini ngisuka ngithazi singimthe ngifika La matrix wami. Yeah, la matrix lawa ngisiphana. Uthi ucobe ibhege liyona. Khuzile ngeyifebe. Umuntu lo bengazi ngikusiza naye. Ngisho ukuthi ngiphendule. Uthi khuzile ngigijimisa amaphini. Matrix wami wathatha. Singafiki lapha ne. Cela ungamthesta ne. Amen. Ndote. Siyashoda manje ngesikole sesibili. Ya manje lapha imeshini azihambile manje sisashoda manje. Futhi into zami zibashile. Azimashile zonke ndote online. Right mfethu. Manje sekushoda istaff sokugcina. Khona abantu abafikile so sabathikisa ngonobane la wentenge. Amlindele amaphansi zokumuntu yakho. Alright, yabonga ndotontoni manje. Balindile abantu ndote. Kuyaye kubhekisisa. Umzame ongamasi ndote nkulu. Ndote nkulu. Safe. So, what feels right for me? I feel good. I'm going to make this one. My phone what's all. I'm still in it. Before we start.
Ngidala nokugodola azungizeleni la. Ngikubona. Oh, phethe ngiphathele iPhone yami. Siyibona indaba yakho manje. Siyibona nje. Yini? Unini? Wena ucathi uzoyibona ngicela ukuthi uzoyibona. Yeah, soyibona Ngiyasitela isikhathi ngisuka nje ekhaya ngizomali ngawo. Yathi ngoba ngiluzi ufuna yini manje. Yazi ngicunguzela nokufana. Awuna mali efuna mawuthanga. Manje nomkhulu udala. Mancane. Ngiyasele kanjani? Imali yo.